engikhiphe ngidle o-ice cream angithengele athi ebuze ukuthi hayi ufunani yini ufuna ukuphathela izingane hayi angithengeleke nje inyama sibuyele ekhaya ngiphinde ngelinye ilanga athi hayibo asambe phela futhi siyikhipha hayi kanti sesiyikhipha kwenye indawo ke ugayi ke basingena endlini is like ngathi ihotela hayi ugayi hayi makuthi kuvele kuvukele zazi into ezindala uma umkhwenyana anganaye engasakwazi ukuzenza hayi mase ngithi ke ngiyayizwa lento ukuthi hayibo nayi lento phela mina edala ngayigcina Sanibingelela bonke babukeli beBlaqlife TV kwesinye isiqephu sethu esithi ngabuyelani emendweni. Siyazi ke sonke ukuthi ziningi imbangela zokuthi ke nasibuye emendweni. Akusho ukuthi ke na makuba nzima sekufoselwe ukuthi ubambe ngala umbese ucije ngakhona. Namhlanje sivashele udadewethu osuzosixoxela esakhe istory asithembe kukhona esokufunda khona. Sawubona sisi? yebo sisunjani Ngiyaphila njani? ngiyaphila Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya ushizisha igama nokuthi uqhamuka kuphi. Okay, igama lami kunomthandazo wakamlambo osuka enyakatho. Kwamhlaba uyalingana. Kamhlaba uyalingana. Ngiyababingelela bonke ababukeli beBlaqlife TV. Ngicabanga ukuthi mhlambe sizozwana kuloko sobe sikuxoxa nodadewethu. Hayi asithembe. Okay, ngoba uhleli nami la esihlalweni sokuthi wabuyelana emendweni. I-topic yethu iyazisho nje ukuthi ubuye emendweni angifuni nanokuthi umama uye emendweni but ke asichazele unomthandazo uba hey unomthandazo kahle hle igama lami ngothandazile kodwa unomthandazo wasuka igama lami engafike ngalithola emendweni la ngangane khona okay wathi ke ugogo wakhona engangihlala khona wathi hayi ke unomthandazo shuthi angazi noma wayenqena ukuthi abize leli gama elithi thandazile mhlawumbe phela wayengalithola kahle angalithandisisi kahle kodwa wasethi hayi mina ke makoti wami ngizokubiza ngonomthandazo. Okay ngiyabona usaphindela emzini okusho ukuthi mhlawumbe usakhumbula unomthandazo ke uzalwaphi nibangaki abazali bashadile khuliseke kanjani? Ngazalelwa dadewethu endaweni yaseMpondwane kuthiwa kusogalweni khona. Okay. Ngihlala ngikhuliswa ugogo. Oh. Yes, ngikhuliswa ugogo ngoba ubaba nomama babengashadile. Okay. Akhuliswa ugogo ke kanti nogogo naye uzohlala abantwana bakhe kodwa naye angasahlali nomkhwenyane wakhe ngesimo sokuthi ugogo wami wayengikhulisa wayisangoma. Okusho ukuthi ke umkhulu wasuka wahamba wayothandana nobani nomunye unkosikazi base bangahlala ndawonye bahlala separate yilopho bekwangenza ukuthi ngikhuliswe ugogo. Okay. Yeah. So uma wakho nobaba wakho bona bashadanga? No abazi bashada. Okay. So ngoba uthi ke na ukhule kwisandla sagogo umama bekhona egcekeni noma wahamba wayohlala kwenye indawo? Wayekhona umama egcekeni kodwa ke wayesebenza washeshe wadlula emhlabeni. Wase kuba ukuthi ngikhuliswa ugogo. Ubaba wayekho. Nina i-relationship naye? Sinayo ngoba ngicine sengihlala khona ekhaya. Oh, okay. So manje ke ekukhuleni kwakho ke bokuyini umcabango around umshado? Angithi uyazi ukuthi ke na mawukhulu intombazane uyawubuka ukuthi okay nami ngelilanga ngiyafisa ukushada ubuka ukuthi ke umama nobaba bashadanga and anikhuliswanga uyibona ndawonye. So wena ama thoughts akho around that ayenjani? Cha ukushada khona wakubukeka kuyinto emnandi engangifisa ukushada ngoba ngangithanda nje ukuthi ngihlaze ngibona ababe beshadile mhlawumbe masithi sehambela uthola ukuthi umuntu uhamba nomkhonyana wakhe aphakamisa isandla athi ubone lobucebo obukhona eringi ethi uyazi nami ngelinye ilanga ngathi ngashada kodwa ngangithi ngiyathanda ukushada nomlungu noma ngakaze ke ngishade ngithandane nokuthandana nomlungu kodwa nje ngangithi ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi ngithandane nomlungu ngishade nomlungu. Hayibo ntombi wawufuna umlungu? Kahle kakhulu. Wamthola kodwa umlungu? Yazi umthole kodwa ngashada. Okay. Ubaba sekhaya ke ngoba kuthi ubuye emendweni nahlangana kanjani naye? Cha sahlangana esikoleni kahle hle sathandana ngangisayose primary ngiyakhumbula ngangifunda nje ugrade 7 sathandana kodwa lokho kuthandana wakubona nje ukuthi hayi siyathandana kungathi siyadlala sizingane sithe mase sikhulile
sesikhulile mhlampe yena naye angasekho kule level ukuthi seyingane naye semdala saphinde sayohlangana futhi Awu. sahlangana mase sihlangana hawu saqala kwaphinde kwaqala lapho sasigcine khona Shuthi wavese wabona ukuthi ngase destiny. sithi hayi ke ngathi hayi shuthi nalo ubambo lwami Okay. Yeah. Ubaba yena ukhule endaweni enjani, abazali bakhe ukhule emndenini onjani yena? hayi ubaba ukhule emndenini oright ubaba wakhe noma wakhe wayeshadile abeshadile kwasho ukuthi ke naye uhamba ubaba adlule emhlabeni kodwa nje abantwana bakhe bebehlala naye umama. Okay, so wena uphuma kwi-umbrella la ngashadwe khona, yena uphuma kwi-umbrella nishadile. Yes, kodwa nami ngigcineni ngagcine sengihlala nobaba ngoba ngase ngikhulile wase ubaba naye se-recognize ukuthi no angimthatha umntana wami ngizohlala naye lapho engafika khona ke sengibona ukuthi umama nobaba. Yes. Oh, seshade ne-stepmom. Yes. Oh, okay. Yeah. So manje ke nifika nini emshadweni, i-relationship yeni ibe njani ke senihlangana kwesibili senibona ukuthi no uDestiny uthi ngeke hlanganani? No, sashada 2015. Okay. Yes, sashada nomkhwenyana wami. Akubanga khona ney'nkinga ke kodwa nje iy'nkinga engangibona ukuthi zinkulu kakhulu ngoba phela ngithi uma uqala uhambe uye emshadweni uyayalwa njengomuntu wesifazane kuthiwa indoda uyiphakele noma ngabe ikuphi njengamanje ungayiphakela ngisho ekhishini uyiphakele ekamerweni ikamera alivuthi ikamera ugqoke nje i-night dress encane noma ebovu uhambe uyicoshise noma iphepha manje nami ngangithi ngenza le nto leyo kodwa ngiyabona umkhwenyana uthi hayi noma ngathi ngi-attractor noma nangaziphi iy'ndlela hhayi umkhwenyane mhlawumbe uyokwenza nje 1 round uthole ukuthi usuyalala noma usekhathele. Hawu. Hambe isikhathi ngimbuze kanti baba yini kwenzakalani kwesinye isikhathi uthole ukuthi hawu siyaqala siyabambana siyaromensana hawu kuyaba induku kababilele. Hayibo. Hayi so lento le othikena iyenzeka kuyaba ubaba uphelele umdladla umfutho. Uqale nini usaqala umshado noma kwenzeke phande nendawo nomshado? hayi phambe phakathi nawo umshado ngoba kwasashada 2015 2016 2017 hayi yaqala ke indaba. Okay. Ukuthi hayi akusahambi kahle kuba anibonanga ukuthi mhlawumbe fanele nithole usizo? hayi sasikhuluma nje thina ekamerweni nobaba hayi ngiyabona phela nami ngiyayibona ukuthi ngisemncane ngiyambona ubaba usethe ukukhula naye hayi kodwa bese ayaxoxa ke indaba ukuthi cha wemaka thola okuhle. So hayi ukuthi ngoba mhlawumbe ngingakuthandi yini mngani ngiyakuthanda impela kodwa manje kunento engayazi nami ukuthi ihamba kanjani kodwa ke phela ke sase siyayikhuluma ke ngoba ngeke ngithande nami ukuthi ngi-encourage ke sase siya ke naye eklinikhi masiye eklinikhi hayi bafike ke bathi basihlalise sobabili basinikeze leyo counseling basiqale basi-check u-HIV. Hayi mabasi-check u-HIV basithola ukuthi si-right. Hayi ke babathi hayi sicela ukuphinde sinithathe futhi namagazi si-check ushukela wena ukuthi uhamba kahle. Hayi nangempela kubaba bamthola ukuthi unabo ushukela. Kwase ke mase sikhuluma ke nekhansela ngase sisho ukuthi cha siney'nkinga eyi-1 no-2 no-3. Wasesho ukhansela ukuthi kuyenzeka ukuthi kuhambe kufike kuleso sigaba sokuthi induku ingavuki. Yebo. Manje ke nanku umbuzo wami omkhulu. Senihambile naze nathola ne-counselling. Nathola i-understanding ukuthi ke na yini enza ukuthi ingabi khona i-excitement embhedeni anymore. Usushiyelani ke emendweni? Cha sisi hayi ngoba naku kwakufanele ngihlale noma ngibekezele. Cha ngabekezela ngahlala nje iminyaka ngicabanga ukuthi emibili. Kusukela ku-2017 ngahlala. Kodwa ngoba phela nami ngimuntu wesifazane nami ngiyadinga. Into ke eyenza ukuthi ke mina ngize ngiphume kulomshado. Ngoba ngathi mase sengiphuma ngaphandle nami sengiqala ngiyahamba ngiyabona ngase ngidohoza ke. Hawu ngathola omunye ugayi eloke engishela kugayi ngibona ukuthi hayi ngelinye ilanga ke Ugayi uqhamuka usashadile? Ngisashadile ngihlala emzini wami. Okay. Hayi manje ngelinye ilanga ke hayi ugayi ke yathi ke hayi asambe ke ngisiye edrobheni ngikhiphe. Hayi ngihambe ke ngiye edrobheni engikhiphe ke ugayi bengimjwayele nje kakhulu. Hayi ke engikhiphe ke ngidle o-ice cream ngithengela athi ebuze ukuthi hayi
ufunani yini ufuna ukuphathela iy'ngane? Hhayi, angithengele-ke nje inyama sibuyele-ke ekhaya. Ngiphinde ngelinye ilanga ngathi hayi bo, asihambe phela futhi siyikhiphe. Hhayi, kanti sesiyikhipha kwenye indawo-ke. Ugayi-ke basingena endlini is-like ngathi ihhotela, hayi ugayi. Hayi makuthi kuvele kuvuke lezaa zinto ey'ndala uma umkhwenyana naye engasakwazi ukuzenza. Hhayi mase ngithi-ke ngiyayizwa lento ukuthi hayi bo, nayi lento phela mina edala ngayigcina. Hhayi bese ngiyamtshela ubaba la ekhaya ngithi baba hhayi ngeke baba akathole okuhle. Hhayi athi njena wena aselokhu eshawutha ehlezi eshawutha nje. Wena unkosikazi usunokuhamba njena, ngelinye ilanga ubuya nama-chips, ngelinye ilanga ubuya nenyama. Uyabo zonke lezo zinto lezo-ke. Okay, but ngoba ekhala ngokuthi usunokuhamba, ngiyazi ukuthi walahlekelwa i-drive yakhe. Yena yimiphi imizamo ayizamile ukuthi enze sure ukuthi wena phela uyathokoza nawe? Ubaba wazama ukuyothola imbiza ngoba wayesethola abangani bakhe ukuthi bathi abangani bakhe akathola imbiza, kodwa esibhedlela babemtshela ukuthi no baba idla nawo amaphilisi azokusiza. Hhayi wahamba ubaba esihamba esethola iy'mbiza, aphuza iy'mbiza, nanokuthi-ke into yayisenza kakhulu embuzweni wakho ukuthi yini engenza ukuthi-ke sengigcina Usushiyile. Obese ngithethisa ubona it look like usene-anger yokuthi mhlampe noma yena angabonanga ukuthi mina ngike ngathi ukuphuma ngoba phela angeke ukuchazele kuyena. Kodwa nje bebesenaloko ukuthi ahleze ene-anger. Lo muntu vele akangenzile ukuthi ekamerweni ngimenzela yonke into. Kodwa uyangishawutha, wenza yonke into. Iy'ngane la ekhaya, ukugula kwakhe manje usekukhiphele ngaphandle. Kodwa wena ubusambona njengendoda-ke? Bengimbona njengendoda ngoba bengimenzela yonke into. Ngimenzela kodwa nje ukungishawutha, ehleze ngithethise ney'ngane, engithethise phambi kwey'ngane. Ngase ngiyaxolisa ngathi yabona hhayi baba, sekuwesi manje. So ngoba uthi khona lo guy lo yena nikhiphana nabo-ice cream, wawufuna ukuthi yena abe yiphisanyana eceleni? Hhayi ngangifuna nje. Ugcina umshado? Yebo. Oh, so wawufuna abe yiphisi? Abe yiphisi nje ngikwazi nami ukuyophumula kuyena. So if ubaba nje akabanga nayo le anger ne-bitterness, ngabe umshado usaqhubeka? Awungabe sisahleli. Okay, so manje-ke ngoba wena usuphumile, iyakho impilo iqhubeka kanjani? Usunaye omunye umuntu omtholile, usacabanga ukuthi usazoshada futhi? No, ngiyivukele nje sisi, ngiyayisebenzela lapho engiyisebenzelela khona ukuthi ngikwazi ukukhulisa iy'ngane zami. Although naye ayilethe imali yabantwana ukuthi nanga, kodwa nje mina ngithe nje sengiyabonga manje ngomuntu wesilisa. Ngiyabonga ngomuntu wesilisa ngoba naloya guy wayefuna ukuthi sibonana ngithengele u-ice cream, angaze ngiyibone into evalid kuyena ukuthi angangenzelani ngoba vele abantu besilisa uyabona bahamba baphinde babe into eyodwa. Ngase ngithi no, it's fine, let's go with my life, ngiyiqhubekele impilo yami, nginake iy'ngane zami, ngiyisebenzele. Isifiso sami esikhulu nje ukuthi ngiyithengele umuzi omkhulu, ngiyihlalele ney'ngane zami. Okay, so ngingabe ngi-right uma ngithi emendweni wabuyiswa ukuthi impahla enkulu engasavuki? Hey sis, awukho wrong. Phela uma umuntu wesifazane uyadinga ukusutha nawe ekamerweni, futhi nawe uma umuntu wesilisa uyadinga ukusutha ekamerweni. Okay, so manje-ke right now khona i-couple eshadile inenkinga le right now, yabo ngoba sihleli nje sikhuluma, khona i-couple, khona usisi ohleli oshadile, ubaba unale nkinga le, ungam-advise uthini njengomuntu osebe nayo le experience? Mina okwami nje bafowethu nodadewethu bengathi kahle hle ukubekezela ngathi ikona oku-right. Ngoba noma singahamba siqede umhlaba, akekho umuntu o-right nomuntu wakho osuke usuyinikele kuyena. Nami ngayisola nje sengiphumile emshadweni wami ukuthi hayi bo, ukube ngibekezelile yazi, at least mhlawumbe bengayigangela ngaphandle angangiboni, kodwa ngibe ngiqhubekile ngayihlalela naye umyeni wami, ngoba kubalulekile ukuthi nihlale nixoxe. Noma ngabe kuthiwa zikhona iy'nkinga seningahamba mhlawumbe nokwenza ama-marriage counselling. Ngicabange nami sengiphumile lokho, kodwa ukuthi ayi kwakufanele sihambe ngalama-step sinobaba, sihambe ngalama-step ukuze sizosizakala. Kodwa-ke mina ngakuthatha ngenhliziyo, ngadinwa ngaze ngaphuma. Kodwa nje osasemshadweni mhlawumbe oney'nkinga, ngingathi mina kahlala abekezele bafethu, kuyabekezelwa nihamba ama-marriage counselling,
niqinise nasenkonzweni. Enkonzweni kuyasebenza kakhulu. Uma ubona ukuthi kuney'nkinga, mhlampe lapho osuke ukhonza khona, hambe uyoripotha iy'nkinga zakho bafundisi. Nakho kuyasiza lokho-ke. Manje akusangisebenzelanga mina ngoba sengize ngaphuma kulo mshado. Okay. So ngase kuthiwa uyabuya u-ex-husband wakho, ungazama futhi? Hey, sesihlukane isikhathi eside. Senidlulane isikhathi eside. Sekumnandi ukuyihlalela nje ngedwa ney'ngane zami. So yena unjani la ekhona? Naye uyayiqhubekela nje nempilo yakhe la ayiqhubekelayo, kodwa ngoba communicate kakhulu. Ingane ukhona empilweni yayo? Ya, kakhulu. Hayi no, siyabonga. Hayi, nizweleke babukele emakhaya. Hayi. Kunzima emshadweni. Ya, kunzima kuthiwa-ke na umshado ulungele abomeleneyo. Yi-right mangisho kanjalo angithi. Ya. But akusho ukuthi-ke na njalo maqhamuka iy'ngqinamba sekuyisikhathi sokuthi ubaleke. Uyasho udadewethu ukuthi-ke na if wena wayazi kangcono mhlawumbe wayengenza kangcono, kodwa-ke still sibonga ukuthi-ke na right now ukwi-space la athi u-happy khona, uzizwa futhi ephelele. Siyabonga kakhulu Blaqlife TV kwisiqephu sethu esithi ngabuyelani emendweni. Sinithanda kakhulu.